Well, okokuqala siyafisa ukubingelela kunina, sibingelele nakubalaleli emakhaya kuphinda kuphi lapho bekhona. Sibingelele-ke kodwa futhi kakhulu umphakathi walapho oPhongolo, ikakhulukazi umphakathi walapha eWard 12. Njengoba usushilo namhla singumbutho wesizwe u-ANC, sivakashele lapha kuWard 12 oPhongolo ngenhloso yokuthi sizokhuthaza abavoti nabantu abahlala kuWard 12 ukuthi ngomhla ka-2 ku-April sekuyobe ukuthi baphume bayovota. Lolu kuyobe-ke usuku lokuvota lokuvala isikhewu sekhansela elashona njengoba kusushilo. Singumbutho-ke wesizwe, umsebenzi esesiwenze isikhashana lezi, ubuholi bombutho kuzwelonke, esifundazweni nakwisifunda saseZululand esisibiza-ke thina ngemzala Nxumalo ku-ANC, kanye-ke nabantu nobuholi balapho oPhongolo namaphethelo. Ukade buza lapha kuhlangana nabantu, kuxoxa nabantu. Kuningi-ke esifike sakwenza la. Okokuqala singene imizi ngemizi, abantu basitshela ngey'nkinga zabo abanazo ekuhlaleni. Kodwa okukhulu kunako konke, singene komunye umuzi la sifice khona umama nobaba sebebadala bekhulile, abahlala ngaphansi kwesimo esingagenyisi imali. Ngakho-ke okwethu ukuthi sibalekelele kulowo mndeni. Ngakho sithi kothi kushona phela isonto elizayo kube khona ithimba esilithumele ukuba lizolekelela kulowo mndeni. Nobhala, iluphi ushintsho ozoza nalo njengoba iqembu le-ANC libonakele kwezinye iy'ndawo engathi lithanda ukuwa kwezinye iy'ndawo futhi lithanda ukunyuka? Mhlampe iluphi ushintsho ozoza nalo njengonobhala weqembu le-ANC KwaZulu-Natal? Esiza nako njengombutho, okokuqala siza nako njengombutho ohlangene, obumbene, osebenza ngobumbano. Njengombutho-ke sivuselela kabusha abantu bababone u-ANC ngendlela entsha nangendlela abawazi ngayo. Kuloko-ke okokuqala ukuthi njalo la kuney'nkinga zabantu khona u-ANC uzotholakala kulezo ndawo. Yingakho nje ngithi lapha nje kwesisifikile sakwenza kulo muzi sifice kukhona umuzi odinga ukuba uvuswe, u-ANC uzohamba phambili ulekele kulowo muzi uvuswe. Okwesibili siye saya ebandleni lamaNazaretha, safica nakhona kunesikhala bebekade benaso, bacela nje ukuthi asibalekelele ukuba bakhe indlu yesonto, bacela nje amasaka kasimende ayi-15. Bawusuthi kumbutho wesizwe, cha, sizothi kuthi xaxa sifake amasaka angama-40 ukubalekelela. Uyabona-ke ukuthi u-ANC awuzukhuluma, uzokhuluma wenze. Seyilo mbutho-ke esithi esizokwenza yiloko, kodwa futhi sithi njalo ngolwey'hlanu kunento esizoyenza KwaZulu-Natal yonke. La sithi khona olwesihlanu bethu, ulwesihlanu nemiphakathi, our Fridays with communities. Lolo sihlanu nemiphakathi yila khona zonke izindawo, kuwo zonke izigceme nakuzo zonke omasipala KwaZulu-Natal, u-ANC uzobe uye ebantwini ukuyobhekana nje ngqo ney'nkinga ney'dingo zabantu. Akuzukuya amakhansela kuphela, akuzukuya abantu abakhethwe ephalamende kuphela, kuzobe ubuholi bonke bukaKhongolose. Ngakho uKhongolose njengoba uzihlanganisa kabusha nje, uKhongolose ozoba sebantwini, ophila nabantu, ozobe usebenza nabantu. Mhlawumbe uselapho baba, ngifuna ukubheka ukuthi inhlangano bebeyithembe kakhulu abantu isikhathi eside futhi mawala. Mhlawumbe khona nanibona khona khona lapho esaxegisa khona, sizolungisa kanjani lapho ukuze la bantu bebuyele futhi besethembe njengendlela kade besethemba ngayo. Nanokuthi futhi ucandidate uma kwenzeka bemthemba abantu baye bemnikezele ivoti, mapha amazwi uzowanikeza yena ukuya kubantu, ngoba sesibona isikhathi esiningi ukuthi amakhansela afike evotelwe engabe esakho engaphethe lutho, kodwa ukuyovela nje kubantu ukuthi cha sisekhona, ukusho uyabingelele kanjalo, ube isitopo ezofaka kuyena candidate iya kubantu ngisho ungaphethe lutho. Enye yokuqala izinto ubuholi bukaKhongolose obusha KwaZulu-Natal obuyigcizelelayo ukuthi umholi nomholi njalo ngenyanga uzodinga ukuthi alethe umbiko wokuthi wenzeni, ubasebenzele kanjani abantu. Kusho ukuthi kuwokuqala lokhu sithi singumbutho wesizwe, sithi umholi nomholi udinga ukuthi asilethele umbiko njalo ngenyanga wokusebenza kwakhe nabantu. Kusho ukuthi ngesiNgisi sithi accountability. Okwesibili, uma usukhethiwe njengoba sithi nansi insizwa yakwaHadebe uBhungane, uJoe owaziwa nguNtokozo Hadebe, okuyena esimmisile la, abantu abamthandayo ngoba kwamanje njengoba sikhuluma nje usenemisebenzi ayenzayo angakangeni kwangena, usefakela abantu umgwaqo nje lapha waletha. I-TLB yokuba kuzokwakhiwa abantu babe basho bona, siyabona ukuthi umfo kaBhungane kusekhona imisebenzi ayenzayo. Sizothi-ke akangayeki, ngoba sizobe sihlezi la eduze kwakhe, sifuna lama report enyanga ngenyanga ukuthi uya kanjani kubantu, basebenzela kanjani abantu. Kodwa sithe futhi uma abantu beba nesikhalo ngokusebenza kwakhe, abaye phela kubupholini besifunda basoPhongolo, i-sub-region, abaye kwi-region yethu yaseZululand isibiza ngeMzala Nxumalo. Lokho kukodwa kuzokwenza ukuthi kungabi umuntu oziphathayo yena, umuntu okhethwe inhlangano nobuholi benhlangano ufanele ukuthi abike enhlanganweni, simlandele ukusebenza kwakhe. Sengiphetha mina, ngifuna ukubheka la, kuyenzeka uthole ukuthi singabona abantu baphule ngobuningi bafake iy'kibha, mhlawumbe kubagqugquzela abantu ukuthi abangagcini ngokufaka iy'kibha kodwa abahambe beyofaka lapha uphawu, ngoba sobona abantu bowu-30 sijabule, uma kufika lapha sesibona lapha uphawu lowu-10 usushoniphi lo nomunye u-20. Mhlawumbe ugqugquzela abantu abangagcini ngokufaka iy'kibha kuphela kodwa bahambe kwenza umsebenzi. Kunjalo, sithi kubantu bakithi, kakhulukazi lapha eWard 12 oPhongolo, siyanxusa ukuba kokuqala niphume ngobuningi benu nonke ngomhla 2. Sicela ukuthi abantu baqhishe bahambe bayovota. Uma ngathi nje kusukela ekuseni ngo-7 makuvulwa iy'khulu, kuthi kushaya o-11 o-12 emini, iningi labantu selivotile. Okwesibili, sithi kuzothi kubantu abangalaleli abantu abazobakhulumisa intimbothi, ngoba baningi abantu okuthi ngonsuku zokugcina bafike bazokhuluma into engekho nabantu engakaze nibabone. Yingakho isikhalo sabantu sihlale siwukuthi uma sisebenza sikhuluma ngomuntu esimaziyo nesike sambona esebenza engakabi nayo ikhansela, njengoba enza nje uBhungane, lokho kusinika ithemba.